And stand for their own. We want economy, we want insurance free. So ngicela ningivikele nawo yonke indlela ningivikele. Monday I'm taking the decision, a very noble decision that I'm taking right now. I'm sick and tired wami ngifuna ukufonela wonke umuntu sokuhlukumezeka nomndeni wami, ingane zami ngisakwazi ukuyibona nginenkinga yonke indawo. So ke ngibuza umbuzo ngathi Ndosi, I am the person of your interest now. Ngibuza uthi intelligence as a minister, I am the person of your interest now. So therefore, so that we cannot be discouraged in our peaceful protest that we want Zuma free. So we continue with that. Therefore, on Monday, I'm going to hand over myself to a police station, to the nearest police station where I am. I'm going to hand over myself and ask the police commissioner of KwaZulu-Natal that ngabe kuyiqiniso ukuthi niyangifuna, so that bezongitshela ukuthi bayangifuna bangifunelani, nabami ngizobe ngihamba nabameli bami nensizwa zakithi ingane zakwethu ingane zakwethu. Ngiyabonga ama-Afrika amahle, ngithi nibe nobusuku obuhle, ngiyanithanda ama-Afrika, ngithi amandla, the struggle must continue. We want our economy back and we want ubaba Zuma free. Thank you. Nami ngumuntu wabantu abamnyama, bethunya abantu abamnyama, ngone lutho, ngingenamali, ngingenalutho, nginenkani nje nengqondo. Le iPad yakhe ingalahlekile. Ngiyakhala akusahlekwa manje, nathi ngihleka. Hey, uhlala, akusahlekwa ke manje. Serious? Hayi God. Imbuzo ayike that ngikhulume kahle. Oh, ama 1-1. Oh, okay. No, ngifuna ukuzama incingwane bese chaza ukuthi ubani mina ngoba uhlobo longele nje. uJabulani wakwaMsele mpethunisiwa Soweto TV. Oh. Ngifuna ukuzama incingwane mhlambe athina amazwi akho ngoba nakho ukukhuluma ngokuthi izwe liyavutha liyasha. Ukhona mhlawumbe amazwi washoyo ukuthi udlama ke lwehle. Cha. Uyawuzwa lo mbuzo ubuzayo. Uyawuzwa uthini? Ngithi mina abakhipha uZuma ejele, angene odlameni mina. Angene odlameni. Maqhuba October nika 3 days. 3 days. Mabehluleka yilokho. Seyiphoselwe inkaphi. Siyolala esikole. Maqhuba njengamanje uyabona la igoli emawukhuphuka ko Alex phansi ko GP konakele kunje. Oh, kunjalo. Oh, I was not aware. Thank you. Thank you. I was not aware. It's a surprise. Yeah, I'm surprised. Zuma has been imprisoned by the court of law, and only the court of law can at this stage make a decision, a different decision. What do you think you need to take this to push for his release? Umthetho only exists because of people. Therefore, they are going to release him, definitely. You liking it or not? Angithi mase sifile siphilelise bazoshaya bazosala beyoshayela ba lo mthetho. Ngoba you know why? You are not stupid. Yibona kahle uCharles Zondo and Cyril Ramaphosa yibo kanye abathuma abantu ukuthi baphula umthetho because of basebenzisa ama state resources amalokujana imithetho ukufeza inhloso zabo kanti abantu abazoneleni. All right. There's protests that are currently happening in Joburg and in KZN.